breakfast empty. You must spoil your with each other. What's your breakfast empty? You must spoil your with each other. Ingoma ungumhena wami, engimthandayo, engimkhonzile, engimnakekelayo. Asparagasi, oletsisi, utamatisi. Nangayazi mfini. Ngifuna mfini lethi. Thanda ukudla uthulekile kungani kusina sibuyeka. Ngibe khona ishares zami zakudala, onhlanhla, oThembo, Sandi. Okay, no letha mfini. Hey, ndoda ayangiboni kahle engathi ukhohlela nzima athi kuphi ndolo. Ngemoto. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngikhuluma kaphinde ngiboni kahle engathi ukhohlela nzima athi kuphi. Hayi kunzima. Awuphile umkhohlane bo. Uthenge nini lo Verelem ndoda? Bolo mina. Epho engiyasola ukuthi nginehouse in Verelem. Uthenge nini lo Verelem ndoda? Epho engathi ngizogibela umlazi stream manje. Ukuthi angikhulumi ngemoto nezo. Ngizwe ukuthi ngithini? Ngazona usilima ngempela. Ngithi nginegciwane. Dube intani yakwazi umsiza. Akunjena thana uphila kade ungiqalile. Manje usho lenyanga yangakini empangeni bakho. Hayi ngiyafa bo. Akunjena dube. Udaba ngiyakwazi umsiza. Akunjena dube. Awufafana sonke kodwa umnandi kusalapho kodwa athi mnandi nje bese uyashada manje inkosikazi wena athi ngiphisa ungwadi kakhulu ukade fanele uhlala udle imfino yazi amankosikazi angasho impilo yakhe yenza uginqe khona umva kwalokho akubhekisele nale bese agilisa imfino athi mnandi nje bese uyashada manje inkosikazi wena athi ngiphisa ungwadi kakhulu ukade fanele uhlala udle imfino yazi amankosikazi angasho impilo yakhe yenza uginqe khona umva kwalokho akubhekisele nale bese agilisa imfino phethe ukudla kwasekuseni ukudla okunamafutha amalelele ngithi
uzokudala. Ufake umnombo. Ungabuze yazi umnombo. Abantu bafana soda. Kodwa kumnandi kusalapho. Cabanga athi mnandi nje. Bese uyashada. Manje inkosikazi wena athi nciphisa ungwadi kakhulu. Cabanga athi mnandi nje. Bese uyashada. Manje inkosikazi wena athi nciphisa ungwadi kakhulu. Ukade kufanele uqale udle imfino. Yazi amakhosikazi angashintsha impilo yakhe ayenza uginqa khona kwalokho akubhekisele nale bese agilisa imfino. Ngala ngiboni ukuthi angakwenza lokho. Onguwena wakwambamba. Angiboni ngempela. Lapho mina ubuye ngiyamthanda. Inkinga yini? Bonke bafana. Abesipho sakhona kwambambo leso. Ongimba. Kulento nemthanda ngayo angiboni ngempela. Lapho mina ubuye ngiyamthanda. Inkinga yini? Ukuthi ufike usebenzise isonto lonke. Abesipho sakhona kwambambo leso. Ongimba. Kulento nemthanda ngayo angiboni ngempela. Lapho mina ubuye ngiyamthanda. Inkinga yini? Ukuthi ufike usebenzise Abesipho sakhona kwambambo leso. Ongimba. Kulento nemthanda ngayo angiboni ngempela. Lapho mina ubuye ngiyamthanda. Inkinga yini? Ukuthi ufike usebenzise isonto lonke ngofuna Abesipho sakhona kwambambo leso. Ongimba. Kulento nemthanda ngayo angiboni ngempela. Lapho mina ubuye ngiyamthanda. Inkinga yini? Ukuthi ufike usebenzise isonto Abesipho sakhona kwambambo leso. Ongimba. Kulento nemthanda ngayo angiboni ngempela. Lapho mina ubuye ngiyamthanda. Inkinga yini? Ukuthi ufike usebenzise isonto lonke ngofuna ukuphila kamnandi. Mase kufanele udle iy'thelo zey'thutu zakho lutho. Namlo ngwami imvilo ngamtshela uma ufuna iy'thelo akunike iy'thelo zakho. Mina angifuna iy'thelo ikabuyi mina. Ayithi into kade uyisho manje ukuthi ufuna iy'thelo. Angisho le y'thelo. Nale y'thelo oy'cabangayo. Mina ngikhuluma ngalezi y'thelo bongo lezi. Akusona isithelo lesi sausage leli. La wena isosi hayi wena. Mina ngikhuluma ngalezi y'thelo bongo lezi. Akusona isithelo lesi sausage leli. La wena isosi hayi wena. Mina ngikhuluma ngalezi y'thelo bongo lezi. Akusona isithelo lesi sausage leli. La wena isosi hayi wena. Elami ngidla iy'thelo zami zey'thuku ziy'thelo bongo lezi. Akusona isithelo lesi sausage leli. La wena isosi hayi wena. Elami ngidla iy'thelo zami zey'thuku zami. Akusona isithelo lesi sausage leli. La wena isosi hayi wena. Elami ngidla iy'thelo zami zey'thuku zami. Kusho lezo. Into kade uyisho manje ukuthi ufuna iy'thelo. Angisho le y'thelo. Nale y'thelo oy'cabangayo. Mina ngikhuluma ngalezi y'thelo bongo lezi. Akusona isithelo lesi sausage leli. La wena isosi hayi wena. Elami ngidla iy'thelo zami zey'thuku zami. Ayithi into kade uyisho manje ukuthi ufuna iy'thelo. Angisho le y'thelo. Nale y'thelo oy'cabangayo. Mina ngikhuluma ngalezi y'thelo bongo lezi. Akusona isithelo lesi sausage leli. La wena isosi hayi wena. Elami ngidla iy'thelo zami zey'thuku zami. Kusho le. Akusona isithelo lesi sausage leli. Nale y'thelo oy'cabangayo. Mina ngikhuluma ngalezi y'thelo bongo lezi. Akusona isithelo lesi sausage leli. La wena isosi hayi wena. Elami ngidla iy'thelo zami zey'thuku zami. Ayithi into kade uyisho manje ukuthi ufuna iy'thelo. Angisho le y'thelo. Nale y'thelo oy'cabangayo. Mina ngikhuluma ngalezi y'thelo bongo lezi. Akusona isithelo lesi sausage leli. La wena isosi hayi wena. Elami ngidla iy'thelo zami zey'thuku zami bongo lezi. Akusona isithelo lesi sausage leli. La wena isosi hayi wena. Elami ngidla iy'thelo zami zey'thuku zami. Mina Ayithi into kade uyisho manje ukuthi ufuna iy'thelo. angisho le y'thelo. Nale y'thelo oy'cabangayo. Mina ngikhuluma ngalezi y'thelo bongo lezi. Akusona isithelo lesi sausage leli. La wena isosi hayi wena. Elami ngidla iy'thelo zami zey'thuku zami. Kusho lezo. Nale y'thelo oy'cabangayo. Mina ngikhuluma
Akusona isithelo leli sausage leli. La wena. Hayi wena. Elami ngilithelo zami zeyithukuthuku zami. Ngikwenzele into ezothambisa isifuba sakho yenza ukuthi ube ngcono nje ubukhohlela nje. Ngiyabonga. Kuzayo. Hey, yababa lento. Hey, right angatika ngizobona. Ngisuka mama, ngisha. Lokho. Hey, masinaka la sifike na wala. Angadwa. Hey, masinaka la sifike na wala. Angadwa. Ngisuka mama, ngisha. Lokho. Hey, masinaka la sifike na wala. Angadwa. Ukutisa ufuna amashisa wakusinyela. Hayi, ubungayazi into ayikhulumayo. Buka buka.